Sihlale sibabona beqashwa ngapha nangapha, begcwalisa izinkundla, umculo wabo uthengisa ubuthaphuthaphu. Siphinde sibabone beqhakambisa amasiko esizwe sabo. ENingizimu Afrika, abaculi bamaskandi bathathwa njengamakhosi. Kodwa ngale kwalokho, lo mculo uphathisana ngenhliziyo ebuhlungu. Ngoba amaqhawe amaningi futhi amakhulu ale ndima yomculo enza imali eningi ngomsebenzi wabo. Kodwa kuthi lapho esedlula emhlabeni, ashone esenganalutho. Lena akusiyona indaba yokungenzi kahle kwabaculi bamaskandi, futhi akusiyona ividiyo yokugxeka iziphathimandla zomculo. Lena indaba yobuthaka bebhizinisi lomculo. Ibhizinisi lalikhandele ukucebisa izikhulu zomculo esikhundleni sokucebisa amaciko uqobo. Namhlanje sibheka ngemumva kwengoma, sizocwaninga ukuthi kungani abaculi bamaskandi abaningi futhi abakhulu bashona bengenalutho. Futhi sizophinde sibheke ukuthi isizukulwane esisha singenza kanjani ukugwema lo mshono. Ukuze siqonde ukuthi safika kanjani la, kuzomela sibuyele emumva. Sibheke izikhathi zama-CD namakhasethi. Ngeminyaka yama-90s nama-2000, abaculi babengakwazi ukuphusha umculo wabo bengaphethwe inkampani. Izinkampani zomculo zaziyisango lokungena endimeni yomculo. Ukuze abaculi baqophe baphinde bakhiphe umculo osezingeni eliphezulu, babedinga amaphephandaba namakhasethi kanye neziphathimandla ukuze umculo wabo ufinyelele emsakazweni. Indaba yama-contract bayazi, bakwazi ukuthi amalungelo abo akuphi ngoba asifuni baxhaphazeke uma ngabe sekufika la ekutheni sekugcwaliswa izinto. Ngenxa yokuthi izinkampani zazinamandla, abaculi abaningi basayina ama-contract ababengawaqondisisi kahle. Ama-contract ayevuna inkampani esikhundleni somculi. Kodwa ubuthaka obukhulu kwakungekhona ukusayina ama-contract, kodwa kwakuwukuthi abaculi babengenawo ama-manager abo azimele. Kanti namaqhawe amaningi amaskandi asadlula emhlabeni ayengenawo ama-manager. Ama-manager ayezosebenzela bona ngaphandle kwenkampani ephethe istudio sabo, ngoba ngaphandle komlingani ozimele ozobhekelela izincwadi, abheke ukuthengisa kwama-CD namakhasethi, aphinde aqinisekise ukuthi imali iyaphi, abaculi babehlale bevaleke amehlo, bengayiboni imali yangempela yayenziwa umsebenzi wabo. Kunomehluko omkhulu kabi phakathi kokusebenza uhole umholo wesikhashana kanye nokwakha umcebo wezizukulwane. Nakanjalo emculweni, udumo lukhokhela umuntu oyedwa, kodwa i-ownership yomculo yenza umcebo wesizukulwane. Umcebo wangempela kule ndima wakhiwa ngama-assets kuphela. Ama-assets okubala kuwo ukuziphathela ama-masters womculo wakho oqoshiwe, ukuzilawulela ama-publishing rights kanye nokuzitholela ama-license womculo wakho aqondile nagunyaziwe. Uma umculi ethe edlula emhlabeni washiya ama-license omculo wakhe ebhaliswe ngaye ngqo, ama-royalties awami ayaqhubeka adlulele ezinganeni zakhe. Kodwa amaqhawe amaningi asadlula emhlabeni, umculo wabo wawungabhalisiwe ngamagama abo, kepha wawubhaliswe ngezinkampani zabo. Ngesikhathi umculi eshona, umculo wakhe uyaqhubeka uyadlalwa, izinkampani ziyaqhubeka ziyawuholela, umcebo wesizukulwane uyalahleka. Imindeni eminingi yamaqhawe isala nezindlu ezigcwele izindondo kanye nama-bank account angenamali. Konke lokhu yikho okwakuyimbangela yokuthi abaculi bagcine sebenendlela eyodwa yokwenza imali, okuyimali yokuqashwa emcimbini. Imali yokuqashwa iyaphela uma umculi esengakwazi ukuperforma
esegula noma esemdala. Iphinde iphele futhi uma umculi engenayo ingoma eyihit. Ngezikhathi zokubhebhetheka kwama-CD awumgokothelo, abaculi babethengisa kakhulu bagcina bethengisa kuphela emgwaqeni ngaphandle kwenzuzo. Baphoqeleka ukuthi baziphilise ngemali yokuqashwa kuphela, okuyimali engayakhi ilegacy, ngoba akwazi ukwakha umnotho usalinde ukuthi uqashwe. Ngoba uma uke wagula noma wangaya kulowo mcimbi osuke ubhukhe kuwona, siyaqala istress semali. Inkinga enkulu ngabaculi bamanje ukuthi basenza okufanayo nendlela yakudala, ukuthi nje bona bakwenza ngendlela yesimanje manje, ye-digital age. Yize i-technology yomculo seyashintsha, kepha umthetho-sisekelo webhizinisi lomculo awukaze ushintshe. Ngoba umbuzo omkhulu usamile uthi, ubani ophethe umculo wabo? Esikhathini samanje ama-independent platforms iwona anika amaciko amathuluzi wokuthi azithumelele wona mathupha umculo wabo ezitolo zomculo. Futhi iwona kuphela ama-independent platforms anika abaculi amalungelo aphelele emculweni wabo. Kodwa manje izinto seziyashintsha, ngoba ngesikhathi umculi ozimele eba ne-album noma ingoma eyihit, izinkampani ezinkulu ziyangenelela. Kuthi lapho umculi ozimele esezakhele igama lakhe e-independent, zimthathe zimsayinise i-distribution contract, okuyisivumelwano sokuthi sebezomhambisela bona umculo wakhe ezitolo. Iqala lapho-ke indaba. Ama-artists, especially South Africa, are being exploited. Lama distribution deals asayinwa ngabaculi bamaskandi yi-scam uqobo lwabo. Futhi ngale kwalokho adinga ukufundwa ngokukhulu ukucophelela. Omaskandi abaningi benza iphutha lokucabanga ukuthi i-distribution deal iyi-partnership. Basuke bengazi ukuthi le distribution deal inikeza ngenzuzo yomculo wabo esikhathini ezizayo. I-distribution contract yenza abaculi belahlekelwe ama-publishing rights nama-masters omculo wabo. Ngoba ukuqashwa ngapha nangapha kumnandi futhi kunenzuzo, kodwa uma ungayiqondi i-ownership ehambisana ne-publishing nama-mechanical rights, usuke usaqashiwe emculweni ngekhono lakho. Sesiphetha nje, kumele sikwazi ukuthi ibhizinisi lomculo alinalo uzwelo. Kodwa futhi lokho akusho ukuthi isizukulwane esisha akumele sifunde kwisizukulwane esidala. Futhi ukwamukela izinto ezimbi ezenzeka akusho ukungawuhloniphi umlando wethu, kepha kuwukuvikela ikusasa. Ukuze isizukulwane esisha sikaMaskandi sinothe, siphinde sakhe umcebo ongawela ezandleni zezingane zawo, kumele ukucabanga kushintshe. Kumele bahlukane nokucabangela udumo lwesikhashana, baqale becabange i-permanent ownership, ngoba yize ubuciko bumnandi, kodwa ukuqonda ibhizinisi lomculo yikho okuphilisa iciko. Umbuzo wethu wanamuhla uthi, njengoba sesibona umculo usudlulile kuma-CD waya kuma-digital streaming, ingabe emuphi umculo kaMaskandi ocabanga ukuthi uyena ophethe ibhizinisi lakhe lomculo ngobukhulu ubuhlakani njengamanje? Sazise ukubona kwakho ngezansi kuma-comment. Siyabonga ngokuhlala nathi lana eBashokobezi Studio. Kanti uma uthanda ucwaningo lomlando womculo wethu, yenza isiqiniseko sokuthi uyasubscribe, ngoba awukwazi ukuphuthela isiqephu sethu esilandelayo. Uzwa.